somnandi hele Jesus when you kosha ntombazane uqosha uyisule folofolo yena ukosha ntombazane uyisule folofolo yena ukosha ntombazane uyisule folofolo othelela ngeduku sishaya umthelela sishaya umthelela othelela ngeduku sishaya umthelela umthelela obheke umthelela obheke umthelela obheke umthelela obheke hambile ziyodlumdlebe wasoshama mina belembele kamanye malembe ngokhalipha unodumesha zikamenzi shaya sesabuthi uyinkosi yasemhlabeni utanga abafazi bakamkaphe betanga abafazi emlovini athi ushanga kubuza kabankosi kathi lapha khona kunethezeka khona inkomo ekhaya emthonjoleni kodwa zonke izizwe zizwile ukulila awu nindaba ngamakhwekhwena ngogwega abayisa nina bakahlavana phula umlilo basomantsonga bebe nogelebana inyathi kandaba kodwa zimakhekene nabayivimbele emphanda yomkhonto bathi ngeke wena umhlathi uzithayisa ubona yawela ngamakhanda amadoda nina bakabhejane phuma esiqiweni nina bakamhlokombana nina bendlula mithende yamakhosi ngenkulu inhlonipho ngiyakhuleka esizweni senkosi ngikhuleke enkosini yakwaSanguye ngikhuleke ngithi ndabezitha ngikhuleke enkosini yakwabiyela yasogelweni ngithi ndabezitha ngikhuleke enkosini yakwabiyela yakwampukane ngithi ndabezitha ngikhuleke enkosini yakwaZungu kwamadlebe empangeni ngithi kwabini ngikhuleke enkosini yakwaZulu uMageba undabezitha ngithi yasentembeni ngithi ndabezitha ngikhuleke enkosini yakwaDlomo enkandla ngithi dinangwe ngikhuleke enkosini yakwaKhanyile ngithi ngwane ngidlule ngiye enduneni yenhlabathi endaweni yakwaSanguye ngiyibingelele
induna yenhlabathi okuyiyona ebhekele inkosi yendawo noma induna zonke angisho njalo ezibhekele inkosi yakwaSanguye ngithi ngiyazibingelela zonke kanye nondunankulu wazo okuyena uMwelase ngiyazibingelela bese ngibingelela namakhansela akhona ngibingelele bonke ubuholi obukhona kuthina ngibingelele mhlambe nendlunkulu sengeqile ekhona phakathi kwethu ngithobeke kibo bonke abahlonishwa abakhona phakathi kwethu obaba bendawo abanomzane umndeni wonke wakwaSanguye wesizwe senkosi makukhona la ngishiye khona indlunkulu yonke yakwabiyela omama bonke angishiyi umuntu ngaphandle ngcono ngivele ngiwele ngoba bathi abazi kangcono all protocol observed. Namhlanje sihlangene ngendaba enkulu yenkosi yobukhosi ngumkhosi wenkosi uMagidi angithi indaba enjalo ngicabanga ukuthi sikhuluma ngeqhawe masikhuluma ngenkosi uMagidi ngoba besingeke masenza umkhosi noma sikhumbula inkosi noma sibungaza inkosi siyodlala ibhola emagroundini futhi besingeke siyokhumbula inkosi sikhumbule ngephathi siyokwenza amaphathi siphuza utshwala sidakwe kodwa sithi sikhumbula inkosi besingeke masikhumbula inkosi senze izinto zamanje ezinye ezisifaka emaweni ngoba sigijimisa kakhulu ifashion okuyiyona esisifaka emaweni yasenza ichaka asangabi ngalutho ngoba sithanda kakhulu lokho kungesikhona okwethu ingakho ubona lolu suku namhlanje lulukhulu kangaka ubona amakhosi ezizwe phakathi kwethu ngoba kubungazwa inkosi ubani mhlambe kufanele sisho ukuthi namhlanje umongo walolu suku okukhulu kakhulu sizokhumbuzana sizwe sakithi ukuthi njengoba sakhele indawo zamakhosi ayikho into ebalekile njengenhlonipho uyangizwani njengoba wabona amakhosi ehlele ethe shayi ahlele ehlalweni zokhokho bazo awayihlalele wona wena ungambona ngathi ufana nawe inkosi ngezandla embili nenyawo embili ukhuluma njengawe uyadla wenza konke kodwa egcinela akafani nobani akafani nobani ngoba yena uyini neBhayibheli liyasho lithi asihloniphe amakhosi esibekele wona ngithi kunjalo ngizothi mina entombini namhlanje kwaSanguye zikhumbula ukuthi uyintombi kuzisizwe sakwaSanguye sakheke kufanele sakheke ngentombi intombi yangempela intombi efundiswa unina oyizalayo ukuthi mawuyintombi ungubani umuntu yonke into iqala ekhaya kubo ukuthi intombi yakwazi ukugeza izitsha intombi yakwazi ukuthanyela igceke kubo ngoba intombi yedlulisa emizini yabantu khona lento kufanele iyomela ngayo isizwe sakubo la ikhishwa khona iyogana khona manje bangabe lezo zinto singenzeki ebuntombini siyinhle kanjani mayingekho leyo mbala kuyizeleze konke lokho siyezwana ngiyensizweni namhlanje ngithi mabhongo zinsizwa sizokhuthaza ukuthi ebuthweni lenkosi elikhona eliyingubo yenkosi sicela ukuthi amandla niwafake kakhulu kwaSanguye umonakalo ukhona kizo zonke indawo hayi kwaSanguye kuphela sizoqinisa ukuthi asikhuphuleni kilo lonke lakithi likaMthaniya ukuba lobunsizwa singazinyezi ngabo ukuba lobunsizwa singesabi ngabo ngoba mawuzelwe kwayo umfana akube nembalo ukuthi ngeke zibe namakhizane zibugcwala amakhilane zingagcotshwa umuntu kodwa ekhaya kuzela umfana ngithi kunjalo akubonakala ekhaya ukuthi igceke uyakwazi ukuliqenda akubonakala ukuthi insizwa ikhona la ekhaya akubonakala ukuthi njengoba ungena ebhungweni zona ndukulezo nazo yini noma manje kuvulwa ama-umbrella odwendweni noma uyigqokela stampu nje uye uthande lapho sekuthiwa sekuyophakwa ngakhona kanti kuphakwa abantu abasuke besebenza emdwendweni siyezwa nani makumemula insizwa zishaya ihawu zibethele odade ngemuva ngokwazi kwami angithi mangabe kuwudwendwe
izinsizwa zeseka leyo insizwa eganwayo zibe yikhetho angithi makumemulo suke zishaya ngemuva zishayela udadewabo wemulayo angithi wena uma ngakuphi wena ngiyawuthanda umdlalo webhola ngoba ebholeni wonke umuntu iskipha akasuke esigqokile siba nezinombolo yakhe emhlane iyona sikusho ukuthi leyo number wena udlala ugcina lana yingakho makungena igoli ocoach behlala nabadlali eboardroom kuvula ivideo kuthiwa lingene nje igoli ingoba ubususukile endaweni yakho nawe ngizokuqinisa namhlanje ukuthi kulabo abasizwa bakho abuqale kubonakala egcekeni ngini iqala bese kuyenaba njengemfilo yentanga bunabele esigodini sakini bekhuluma abantu ngekho bekuhleba kahle bethi kodwa engathi uzela insizwa mfoka ba beqale bekubone bekhombe bekunike izikhundla ezikufanele ukuthi ibayiso ensizweni ibayise bafanele ngoba khona lento abayibonayo ngoba masingayiyeka lento sizwe kulezi ingane ezifunda isikole zingayiboni thina sidedele siyokhala silingiswe yiwa niyangizwani siyokhala silingiswe yiwa kanti umonakalo yithi sidedele sesihlala nezingane ezitolo siphuze kanye nazo kanti sakhula umfana kuumfana ngithi umfana yini insizwa yini ubaba yini umkhulu yini umama yini ugogo yini makoti yini ipungu yini ngicela namhlanje wonke umuntu mayisuka la asazi isigaba sakhe ukuthi yena ubani ngoba siyakha okuyinhloso kakhulu nokubaleke kakhulu asikhumbuzane ngakho ngoba sasinabantu abangaziqondi ukuthi bawobani siyakhisimusi namhlanje kwakuthenga amabhluku amahle wenzele ukubukwa izintombi kwakusetshenzwa kuthenga amabhluku amahle namhlanje izwe lididekile esikhundleni sokuthi insizwe ibe namabhluku amahle icabanga ukuthi ayibe nesikhala esithile izobulala umuzi wakubo ngoba mningi umonakalo esidume ngawo ongeke usisebenzele oyicala ngisho emndenini emakithi ngisho ayisho omkhulu abangeke bakuvume lokho kufanele silulekane ngane zakwethu sakhe ngokuhle sibe isigodi esibumbene kahle esiphethwe nesihloniphayo ngoba wonke umuntu uphethwe siyazwana insizwa zakithi zintombi ziphatheni kahle entombini beni izinsizwa niphathe kahle intombi akuzona ezokudlala intombi ezokwakha imizi intombi akuzona ezokuxhashazwa yathi ingoma kwaSomnandi nini nicela amanamba ngithi wobani abacela amanamba insizwa ngithi mase etholile inamba usesho yena futhi ethi akukho ntombi endaweni ethile khona leli yagama uhlonipha amakhosi ngeke ngikwazi ukulibiza kodwa lino F phakathi uzokana ubani mawuxhaphaza intombi uzoba ukana ubani mawuxhaphaza yini intombi yashonishwa ngithi kuningi makhosi esizwe engifise ngabe siyakulungisa isikhathi asikho engeke ngibone kutsheka kubheke ezantsi ngiyangibuka ababa ameleli nje yonke indawo ubaba makuthiwa ummeleli ngibone kuthatha ubaba angahlonishiswa nje kuthathwa nje ubaba abazomhahabuza abantu mayethi uyakhuluma kahlonishwa umuntu abantu bayakhuluma abantu bayamhahabuza ngiyacela makhosi esizwe engathi zonke lezo ndaba besingayilungisa ukuthi yonke into yesizulu yakithi ibuyelwe isithunzi mayethi akuthule ukuthi nyawumelelisi enza umsebenzi wakhe futhi kuqikelelwe nje ukuthi uyagqokiswa ingubo ezinhle abukeke kungaba ubaba nje namajazi angamukelekile emcimbini ngoba la silimala khona isizwe sakithi ngiyafisa makhosi esizwe ngokombono wami ngilele ngicabanga ngibuka ngeke ngaba nento mangilibona izwe lakithi linje ngathi mina kusukela kwisilo samabandla sekufanele ngabe sihlala phansi namakhosi ke kwenziwa ucwaningo ukusuka unyaka uqalwa kuze kuyophela unyaka kubonakala ukuthi yiphi inkosi ephethe abantu abalalelayo yiphi inkosi ephethe abantu abahloniphayo makuyinkosi ephethe abantu abanamashongandlebe isho ithi imina engihambe phambili ngobubi esizweni sami ngenxa yenu ukuthi isizwe sasendaweni
ethile senza ubani ongafuna ukuthi inkosi yakhe iphoxeke umhlaba ongaka uzohlala wenza kabi enhlabathini oyakhele endaweni oyakhele ungayihloniphi inkosi njalo makwenziwa ucwaningo inkosi yakho ekuthiwa inabantu ababi ngiyafisa ngingebani ngingelutho ukuba lezo zinto kufika kuzona hleze umuntu uyoshayeka athi nami ngiyafisa kuthiwe yami inkosi ihambe phambili kulonyaka inabantu abahloniphayo nabalalelayo siyezwana ngicela libandla lakithi sihlale ebudodeni uma indoda izokubikela ngobudoda bayo ukuthi nenkinga usuba unompempe usungena emafonini ucoca amahlazo indoda isuka ukuthemba mayizokutshela indaba zayo isuka ithi wena uzoba udokotela uyelaphe ngokomqondo nangokomoya kodwa namhlanje sibona kuyasilahlekela sibona insizwa zibanga umsindo emafonini sibona kushintshana indawo yomama ithathwa amadoda akuphela ukuhlebe emadodeni khona izinto kufanele sife nazo khona izinto kufanele mawuyindoda uhambe nazo uthi mdlawe embathwa ingubo yomhlabathi yokugcina uhambe nazo izinto ngoba wena uyini windoda ngithi sinyathele kahle emzini yobaba mkhulu ngokwesaba singathuki umuntu singathimisi singabi nazo inqumo ezadlulele ngoba sibhekele obaba mkhulu akekho noyedwa nomuzi njoba silana wonke umuntu umuzi ukhomba phambili pho wenza kanjani umathanda na ngoba kubhekile lamadoda alele enhlabathini asikhumbuzane bomama ninyathele ngokwesaba emzini wamadoda sakhula sibabona umakoti behamba emva kwezindlu sakhula intombi mayivakashe emzini iguqa mayingena emzini yayingangena intombi iyuphondo angikhuleke enkosini esizwe yakwabiyela esemangidini ngithi ndaba ezitha bengisaqhubeka ngithi bomama kubhlungu ikhomba sigcwele yonke imizi sihlaba imbuzi kunokhokha abangenzanga kahle emzini ababenza noma yini nawo macala wonke ayavuka avukela abaphilayo kuleyo mndeni bengizothi lolo laka lwakho lokho kungahloniphi kwakho mama noma ungababoni abala ekhaya abadala onyathela ngesizotha ngoba ziyovuka emaminithini noma ungabona unehlwele emndenini kukhona abakuvunayo ngokuqova umndeni uthi obani bangakumina kodwa ziyovuka kuphi yoshathi inkomo nembuzi kungezwakali ngoba wona emzini angithi emzini kuyahlonishwa emzini indawo yokuhlonipha kunyathelwa kahle emzini hayi umemeza uba ngumsindo emzini yamadoda mawungaphathekile kahle kulethe nenhlonipho ukuphatheka kabi ngithi komama onomehlo abasibhekela intombi siyacela Dlunkulu Sithenjwa nohole lomkhankaso ukuba nibe uthango ngoba vele mawulimile ingadi iyabiyelwa ngithi ngoba vele mawulimile amasimu emasimini mangabe kulinyiwe kwenziwa njani emasimini bengizothi sengihlala phansi ngihlusha ukuthi umlomo okhuluma amanga neqiniso uwodwa kodwa kuba kunjalo benizokholwa ukuthi uSomnandi uyanithanda makukhona la ngigideka bikhona ngawisa amagano ngasho kabi ngicela unxese kuleyo ndawo kushelele ulimi ukuthi nje ngiyanithanda sizwe sonke enikhona lapha ngithi ngicela uNkulunkulu nibe noKhisimusi omuhle nonke niphile niphathe kahle nijabule kahle ngiyathokoza kakhulu Alimpeni intombi elinye bakwethu